Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. I-IFP ishaya isifuba ngokuphatha komasipala. Uvelile kwelokubulala umama wengane. Kanti uyihlangula osolwa ngokubulala uzakwabo. Nena bakampompo usho mnyama nazi indaba ze1KZN TV zifunda ukuphila nokaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Umengameli we-IFP uvele Nkosini Hlabisa uthi baziqhenya ngendlela omasipala ababaphethe abasebenze ngayo kulesifundazwe saKwaZulu-Natal usukela ngo-2021 kuya ku-2026. uNgotsha usho lokho ekhuluma neziko leindaba eThekwini KwaZulu-Natal. Kule ngxoxo Hlabisa uthi abakungabazi ukuthi bazohlangabezana nomnqamulajuqu we-IEC ngomhla ka-28 August okuyilanga kumele belethe khona lonke uhlu lwabantu abazobamela okhethweni lohulumeni basekhaya ikakhulukazi esikhundleni zobukhansela. Uthi sebesiphuthulile izinhlelo zangaphakathi nakulezo indawo obekade kunomsindo kuzona. Namhlanje usuku lokugcina la esimukela khona ama-list avela kuzo zonke izindawo ekade siphakamisa kuzo ama-candidates. iKwaZulu-Natal yaphothula namhlanje, iMpumalanga province sesiqedile ngayo, iFree State siqedile ngayo, iLimpopo neNorth West. iGauteng izongena namhlanje ngoba senza iTheku namhlanje noMgungundlovu bese kuba iGauteng province. Sesiphothulile kuzo zonke indawo noma yinini makunokhetho. Kuba khona ke ngisho nokuphikisana ngoba umakhetho khona ojabulayo ukuthi uphumelele kube khona ongajabula akaphumelelanga. Kodwa nje konke sesiphothulile simi ngomumo ukuba siyosubmita kwa-IEC ngaphambi komhla ka-28 kuba kuvalwe ngoLwesihlanu. Kodwa ke futhi sesiqalile vele ukuba amagama siwathumele through online registration, and uma siphothula nje namhlanje bonke sobenza namhlanje bazobe futhi nabo sebe-register through online, and ngokwey'nhlelo zethu konke kumi ngomumo silungele ukhetho. Lo mholi unxusa abavoti sibaphinde babanike ithuba kwabanye omasipala ngoba ukholo ukuthi omasipala babathola ngo-2021 basebenze kahle kakhulu. Senelisekile kakhulu indlela omasipala esibaphethe abakwaze ngayo namanje abasakwazi ukuqhubeka ukunikeza intuthuko kubantu bakithi. Yikho okusenza singabi namahloni ukuthi senze kahle emaphuzini ali10 esawathembisa abantu baseningizimu neAfrika. Sizokhipha umbiko ozobe usho ukuthi inganani impumelelo esiyenzile emkhandlwini esiphethe ukuze abantu bayibonele bona ubuqiniso nobufakazi ukuthi kumele ukuthi basinikeze elinye ithuba ukuphatha eminye imikhandlu, ngoba uma sinikezwe ithuba imali yabantu siyaqinisekisa ukuthi yenza izidingo zabantu njengoba kufanele. Leli qembu kulonyaka luzongenela ukhetho lohulumeni basekhaya ngokusabalala nakwezinye isifundazwe. NgoTabakhosibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Uvele kafushane enkantolo yesifunda seScottburg KwaZulu-Natal usibonelo Gumede nomnyaka ngama-29 obudala obhekene necala lokubulala uNokuphila Mbele nomnyaka ngama-28 oye umama wengane yakhe. uGumede wasemanda wenze leli cala nyaka enye kanti ke kuthiwa wadubula umama wengane yakhe wambulala naye waseke idubula ekhanda wasinda. Icala kuphoqela ubake Hlehle ngenxa yokuthi kumsola uthe akabadinga beindaba enkantolo. Uphinde wavela kafushane enkantolo yesifunda eScottburg usibonelo Gumede osolwa ngokubulala umama wengane yakhe. Kuthiwa umsolwa wafika emqashweni kamufi wamdubula wambulala wabe sebhekisa isibhamu ngakuye wazidubula ekhanda kodwa wasinda. Umsolwa uphinde wenqaba ukuthi abezindaba bamthwebule enkantolo. Umama kamufi uthi akeneme ngendlela icala eliqhubeka ngayo. Ngibone ngathi aneswa kakhulu ama-feelings asibonelo la ejele. Usibonelo ufeel comfortable, uthola a special treatment because mayethi no kuba no. Useshintshe abameli for the 3 times. Athi ufuna ukhokhelwayo, anike okhokhelwayo, athi ufuna akasamfuna ukhokhelwayo, ufuna owestate, anike owestate akasamfuna owestate, ufuna ukuphindela emuva kokhokhelwayo. Yonke loyo nto idla isikhathi. Kuyisikhathi kuthina cause sisuka kude.
uthi akakuzwisisi kahle ukuthi umsolwa akabafuna bezindaba bamshuthe. Manje uthi akekho happy ngemedia. What for ngabikho happy ngemedia yena? Ubani ezongabi happy ngemedia? Ngobani? Siyabona amacala kuhlezi bevezwa abantu abayigebengu njengaye, abayimgulukudu njengaye. Because umgulukudu manje fanele aziwe ipublic. Wenza into enzima, wabulala ingane yami. Abantu bembhekile bemkhuza, wayibulala yena. Akazange azayicabangela ingane yami. Eyibulala igeze kuseni ingaqokile. Yena sezothi yena manje imida ayingamkhiphi. Uthi njengoba kuvela nokuthi umsolo usefuna ukulivuma icala, lokho bewumndeni bayakujabulela. Ukuthi asho ukuthi mhla ka-25 uzobe ezolivuma icala, sekuyakhombisa ukuthi khona la esekuyakhona. Kunasekuqaleni mhla ka-19 January aweliphika khona eyethi uyaliphika. Okusho ukuthi khona umqondo asewubona ukuthi enene ukuliphika akulisizi ngoba wayivalela ingane ngaphakathi, wakhiya wayidubula. Obeqhamuka kwi-MK Women's League ogwini uthi uNxenxe Mbokodo ukuthi iphume ngobuningi ukuzokweseka umndeni kamufi. Sicela ukuthi imbokodo yonke isukume noma ngakuthiwa imbokodo yayiphi organization, kubalekile ukuthi uzosupporta le ndaba kaSisi Sithe, ngoba ukubulawa kwabantu besifazane la eSouth Africa sekukhulu kakhulu. Si against gender based violence. So siyacela nje ukuthi umphakathi uyisukumele lento ngoba namhlanje uma kaSithe ohamba ngaleli cala, kusasa kuzobe kowomunye. Sicela nje ukuthi ningayeki, sibonga nanokuthi ukuba khona kwemedia kwenza ukuthi umsolwa agcine seshintsha statement sakhe. Usevumile manje ukuthi icala ngomhla ka-25 September uzolivuma. Kodwa enye into esingayithokozeli ileyo ukuthi athi imedia akayifuni ibe khona ngaphakathi enkantolo. Icala lihlehlela umhlazi 14 kwezokwethwasa ukuze abezindaba bezophikisa isicelo sikaMsolwa sokuthi akafuni ukushuthwa enkantolo. Lo mbiko beniwethulelwe uZamanda Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScottburg. Umholo wenhlangano yemoto eziqashwa ngokwamabanga iRichards Bay Meter Taxi and E-Hailing Services uThami Mbede wayichitha-ke insolo eyibhekiswe kuyena zokuthi ubandakanyeke insolweni ezisabalele enkundleni zokuxhumana zokubulawa kaMdingwenya okubekwa ukuthi wabuza-ke imali yesikhwama salezi imoto kwabe sekuba ukuhamba kwakhe emhlabeni. uLembede uvakashele esiteshi samaphoyisa ke-Richards Bay namuhla ngenhloso yokufuna izeluleko zomthetho ngalokho akuchaze njengokubhecwa ngobende inyama engayidlanga. Umholo wenhlangano yezimoto ezikhokhelwa ngebanga iRichards Bay Meter Taxi and E-Hailing Services uThami Mbede uthi zingamampunga izindaba zokuthi unesandla ekubulweni kwaMdingwenya obulwe ngempela sonto. uLembede uhambele esiteshini samaphoyisa eRichards Bay ngemuva kuba-ke enekwe inkundleni zokuxhumana ukuthi uyathinteka kulesi sigameko. Izona zinto-ke lezi muntu ethe cha sisondele epolice station sizobika noma mhlambe sicele futhi advise ukuthi ikuphi umuntu akangakwenza ukuthi egcine la kutholakala umnyombo noma kutholakala iqiniso lokuthi ngempela le trend ekhona ebonakala ikhandwe abantu abafuna ukufeza inhloso zabo bese befuna ukufranta noma ukuflama ngabanye abantu izogcina ibhekephi. Sehlalile ke police station ngenhlanhla nje basihloniphile basinika ithuba abaphathi station bebekhona nje bebebaningi basithembisa ukuthi cha likhona i-team izoliphenya udaba deep ngokulekelelwa ke nathi sizoyikhomitha kakhulu ekuthenini silekelele la ngenhloso yokuthi liphume iqiniso livele obala. Uthi lezi insolo ezibhekiswe kuyena zibeka impilo yakhe engcupheni. Akawucabangelanga ke umndeni wami, akangicabangelanga mina, akabacabangelanga abantu. Nginabantu abangikhonzile, nginabantu abakholelwayo kumina. uLembede uthi uzodlala indima enkulu ekulekeleleni amaphoyisa ngofakazi ukuze kwenzeke ubulungisa kutholakala abenzi bobubi ngoba yena akathinteki kulokhu anindwa ngakho. Ngifisa ukuthi ongathi udaboli njengalolu lingasukunyelwa kakhulu lulandelelo litholakala iqiniso ngoba mina ayikho into engangihlanganisa nomuntu okuthula lapha ya kwi-ground. Kuke ingakho nginekomiti engisebenzisana nalo ngaphansi kwekomiti kuneyinduna emarenke. So umfowethu ke olimele siyathemba ukuthi izotholakala iqiniso ngaye ngoba isifiso sami esikhulu leso ukuthi ongathi lingatholakala iqiniso
ebese abantu beyibuze ukuthi bazowagwinya kanjani lamazwi nezinhlamba esesithuke ngazo esesipendwe ngazo ngabantu abaphusha iagenda yabo. Izindabeni ze1 KZN TV kubinkosenhle Mthembu eRichards Bay. Owesifazana wasengolezane wa27 ngaphansi komasipala omhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal ucela kusizo noma ubani ongakwazi ukumsiza ukuze athole ukwelashwa. uNonhlanhla Mthembu oneminyaka ngamashumi-38 yobudala uthi impilo yakhe isebenzima kulandela ukugula okubangela ukuthi ke abeke nesilonda esingapholi entameni esinembobo okwenza ukudla neziphuzo kuphume kuyona ke lembobo uma ngabe ke edla noma ephuza amanzi. Owesifazane wasengolezane wa27 ngaphansi komasipala omhlathuze ucela usizo kulabo abangakwazi ukumsiza njengoba ke ethi impilo yakhe isibenzima ngenxa yokugula. uNonhlanhla Mthembu oneminyaka engama-38 ubudala uthi ke ubhekene nesilonda esingapholi emqaleni esinembobo nokwenza kubenzima ukuthi adle futhi aphuze. uNonhlanhla uthi ke nezinyanga eziyisishiyagalombili ephila nokugula. uthi ngemuva kwesikhathi eside ke zama ukuthola usizo kwagcina kutholakala ukuthi unosifo sofuba i-TB. uthi lesi isimo sibe nomthelelo omkhulu empilweni yakhe njengoba konke abekudlana kuphuza bekuphumela embobutsheni esentanyeni nobekwenza kube nzima kwimpilo yakhe yansuku zonke. Sengule inyanga eziningi mhlawumbe mangaphosisi ngino 8 months manje ngigula kwaqala nje kwaba into eyithumba kwaba isilonda ngahamba ngayekliniki ngakhwehlela kwathola ukuthi ngine-TB kwaqala lapho ukugula ngaqala lapho ke ngagula. Nenkinga engangibhekene nayo yayinkulu ngoba ngangithi mangidla ukudla kuphume la esilondeni kwakunembobo noma ngiphuza amanzi ngagcina amanzi ngasawaphuzi ngoba ngase ngiwaphuza kabuhlungu kodwa sekuba ngcono ke manje. Odokotela sebeyazama ukuyilungisa le ndaba. Lo mama ke uhlala nezingane zakhe ezithathu, abafana ababili abaneminyaka engama-22 ubudala, omunye uneminyaka eyi-16 kanye intombazane encane eneminyaka emithathu. uthi ke isimo sendla bahlala kuyo asisihle futhi lokho kwenza kube nzima ukuthi ke alulame ngokusheshsha. I-first born yami ina 22, i-second born ina 15, omncane una 3 years. Intombazane siphilisa kanje. Lo omdala kade ethola itoho uyena ke ozamayo la endlini ukuthenga ukudla, uyena othenga ukudla. uMthembu uthi ufisa ukuthola usizo lokwelashwa kanye nomuzi wakhe njengoba ke le ndawo abahlala kuyo kungeyona yakhe. Ubalisa ngokuthi wakhule ngenabazali njengoba ke athathwa abantu ababemkhulisa ngemuva kokushwa ke ngabazali bakhe kodwa nabo sebashona wasala ke inakekela izingane zakhe. Nale ndawo yokuhlala, le ndawo le ngihlala kuyona akuyona eyami, indawo yomuntu. Manje ngiyabuka ukuthi uma ngabe kukhona kwenzakala izingane zizosala zingenakhaya ngoba nekhaya lami emuva alikho. Manje bengicela banamandla bokuthi bengisize bekwazi ukufaka izandla ngithola ukusizakala nami ngithola indawo epholile, indawo eclean ngoba le ndawo le ayilungile ayikho right, ngeke ukugula kuze kuphele. Lo mndeni ke ucelelwe usizo kunoma ubani ongakwazi ukuthi afake isandla bakwazi ke ukuthola okuya ngasethunjini nokungabakhela nokunye ke okuningi abakudingayo. Besicela ongadakula lo mndeni ngoba into ebaleka kakhulu ngisubhlungu mina indaba abantwana. Uyazi ukuthi uma umama enenkinga abantu abafecteka kakhulu abantwana. Bengicela nginxusa ngicela sonke eSouth Africa sisukume silekelele na udade wethu. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga sengolezane. Asithi shelele itolo nene besilo siyabuya nezinye sendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-IFPE ishaya isifuba ngokuphatha komasipala. Uvelile lokubulala umama wengane. Kanti uyihlangula osolwa ngokubulala uzakwabo.
Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasa uthi kakuthusi ukuthi inqwaba yamalungu e-NFP athutheleke kweyiqembu le-IFP ngoba iningi lawo vele kayekade ngamalungu eqembu le-IFP akhishwa nje ukungaboni ngasoleni kaZanele kaMagwaza Msibi kanjalo nomntwana kaPhinda Ngene. UDokotela uShamasa uthi ukuguquka kwezepolitiki akuyona into entsha njengoba ke ethi ke kuyenzeka nasemaqenjeni njenge-ANC, MK Party, DA kanye namanye. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele ukholwa ukuthi kuzobalula kwi-IFP ukukhankasela ukhetho lohulumeni basekhaya ezindaweni ezinjengoNongoma noLundi njengoba iningi lamalungu e-NFP ekade yinkinga kulezi ndawo esebuyele kwiqembu lenkatha. Kodwa masibheka futhi nangapha ku-NFP kuningi iningi TLP yenzeke khona Eastern Foshela neHalavu kwathathwa abantu babuyele babevele besenkathini ngisho kwayona NFP yayisenkathini yakhishwa kaMagwaza Msibi ngongaboni ngasoleni abaholi abathile kanye nomntwana aPhinda Ngene ngaleso sikhathi. Kodwa ke manje mabephuma babuyele ekhaya is business as usual ku IFP and futhi ke iboost IFP lokho ngoba kuchaza ukuthi akekho ngeke isaba ne-contest engako ngoba abantu kade beyinkinga kuyona bekhampaneli NFP bazokhampaneli IFP manje kwaNongoma campaneli IFP kuphinda phela lapho qembu ngisho nohlalo kazwelonke weNFP ubuyile enkathini. So uyabona ukuthi kusho ukuthi la abanye bakuthatha ukuthi umfoka Bhanzi ucleana NFP ngoba adesh umama uShinga umhlonishwa ethi baqhuluza abantu ngoba la kuthiwa abantu bakashinga ingakho ke beshiya ke beza ngapha manje umbuzo uthi asaze ke noma yena naye egcineni uyoshiya yini eze ngapha noma usazohlala abe uMEC abe iNFP ebekwe inkantolo njengoba ezisho yena. uShamase uqhube ethi akazi yozala Nkomoni eJozini njengoba owayeyimeya aphinde abe yilungu lenkatha esejoyine elinye iqembu laseJozini. So sibonile ke lapha naseJozini imeya yakhona yaphuma ngapha yongenela iqembu esingalazi noma mhlambe liyothola inihlalo nje sodwa kumasipala kodwa siyathemba ukuthi banethemba ukuthi mabebambe yena babamba ufisho omkhulu bazokwazi ukuphumelela lapha eJozini. Kanti uShamase uphinde wathi ukuguquguquka kwezepolitiki yinto ejwayelekile. Cha le political alignment enza kwaZulu Natal ukuguquguquka kwezepolitiki kwaZulu Natal akuyona into entsha futhi akuyona into efane isithuse kakhulu ngoba nangohulumeni kazwelonke kusukela ngo1994 kwakukhona ngaphakathi eParliament into yokuhamba nehlalo umuntu asuke kwenye iphathi angene kwenye iphathi eParliament kodwa manje la sikubona kwenzeka nje esigangeni kwenzeka nje lapha emphakathini nasemaqenjini ekhona lapha kodwa ke manje masiyibuka le political alignment kwaZulu Natal ngisho nakhona lapha ANC bakhona abaphuma ku-ANC bangena ku-MKP bakhona abaphuma ku-MKP bathi babuyela ku-ANC ngoba basayitha ama-reasons amaningi. So it's a very interesting unfolding scenario lapho kwaZulu Natal kwezepolitiki futhi sikhumbula ukuthi kwaZulu Natal sona sifundazwe esinamaqembu ezepolitiki amaningi najoyinayo nabhalisayo naqhubukayo. So isifundazwe nje esiyipendulum. The pendulum is turning kwaZulu Natal. So ke it's very exciting. Manje what is more exciting ukuthi konke lokhu kwenzeka on the eve of November 4 elections. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisempangeni. Kwethula ngokusemthethweni uhlelo lozokuxhumana ngokuchwepheshe besimanje manje luzobeka ebalazweni lakuleli imphakathi kwaZulu Natal osomabhizinisi abasafufusa kanye nentsha uma ngabe kuza kwezobuchwepheshe. Lolu hlelo lethuleke eThekwini eNanda namuhla. Sekuzoba abakhwekazi ukukhala ngokugqoza kwe-internet ezindaweni ezihlomule ngohlelo lokufakelwa lobuchwepheshe. Ungqongqoshe wezokuxhumana ngezobuchwepheshe kuleli uthi abafundi abafuna imisebenzi kanye nosomabhizinisi yibo abazohlomula kakhulu. It's opening up new opportunities, whether it's for learners with giving them access to e-learning, for the community to then being able to have uninterrupted access to connectivity, so that on a day-to-day basis, you know, the things that seemed far away are now much more nearer. You would have heard me speaking in my speech about the fact that in these communities, we unnecessarily spend money on transportation that we shouldn't be having. We shouldn't be doing when we have access to broadband connectivity. So this is a massive opportunity that improves the quality of life of residents in this area. And what lolu hlelo lufaka phakathi ukuqeqeshwa nokuhlomula ngezimvume kwabangamashumi 25 abahweba ngezobuchwepheshe
izikhungo ezingu-250 ze-Wi-Fi okuzohlomlisa nezikole ezingu-150 kanye-ke nokunye okuningi. Lolu hlelo esilwethula namhlanje lwezochwepheshe eluholwa uhulumeni waseNgilandi nomnyango kaNgqongqoshe uMalathi wezokuxhumana. Thina njengohulumeni waKwaZulu-Natal sileseka kakhulu ngoba lenza ukuthi indawo zasemakhaya nazo zibe ingxenye yezokuxhumana. Njoba sazi ukuthi lapha emadolobheni yonke into manje isihamba ngobuchwepheshe banamhlanje. Ngakho ke lolu hlelo esilwethula namhlanje lizoqikelela ukuthi nezindawo ezisemakhaya engaphansi kwamakhosi ziba ingxenye, ikakhulukazi ukuthi abantu abasha nabo bacosha amathuba ukuba ingxenye yalomnotho wezokuchwepheshe. Laba bavumile ukuthi zisekhona izinkinga ngezokuxhumana, kepha bathi basebenza ngokuphuthuma ukuqinisekisa ukuthi le ntuthuko iyafinyelela kulo lonke elakuleli. Our mission as the department is to get all of South Africa connected, and we know that the more you go into rural areas, townships, informal settlements, that were the largest part of our people who don't have connectivity. And it's one thing that we are aware that we have to do it through partnerships with other governments in the world, partnerships with the provincial government, and that's why we had the MEC here, because provincial government and municipalities also play a role in making sure that the permissions that the local network operators want in order to build their infrastructure and to dig are done timelessly, because we are in a race against time. We have a goal to connect every part of South Africa by 2030. Izindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Owesifazane wasembale 18 eMgungundlovu KwaZulu-Natal uLindile Mkhulisi onebhizinisi lokubhaka usenxusa besifazane ukuba ke basukume bazithuthukise ngamakhono njengoba kwentuleka amathuba omsebenzi. Ekhuluma neziko lendaba uMkhulisi uveze ukuthi njengoba kuyinyanga besibhuda nje uvuleke ithuba lokuthi kaqeqesha abanye besibhuda ukuze bakwazi ukubhaka amakhekhe nabo baphinde bakwazi ukuyiphilisa bona kanye ke nemndeni yabo. Owesifazane wasembale 18 eMgungundlovu uLindile Mkhulisi onebhizinisi lokubhaka amakhekhe uthi wavula leli bhizinisi ngonyaka 2021 emva kokulahlekelwa umsebenzi ngenxa yesifo sokhuvethe. Umkhulisi uthi ngaleli bhizinisi uyakwazi ukuziphilisa, kanti njengoba kuyinyanga besifazane unike ababili ithuba lokubaqeqesha ngakwezokubhaka ukuze bakwazi ukuziphilisa. So ngiqale le business ngokuthi kuphela umsebenzi ngikhombisa abanye abantu besifazane ukuthi akudingi ukuthi uzoqashwe umlungu ukuze ube ukwazi ukubeka isinto etafuleni. Uyakwazi ukuzisebenza wena ukwazi ukuziphilisa ekhaya ngemali oyithola kwibusiness, and okunye uyakwazi ukuthi uinveste ngebusiness. Njengabantu besifazane ke kule nyanga ngiye ngacela ngaphansi kwebandla engikhonza kulona iChrist Revelation Church ngaphansi kwababu MN Ndumo noma LB Ndumo, ngabacela ukuthi ngicela nginesifiso sokunika abazalwane ababili abawomama abathi bona bangakwazi ukuziphilisa ngale business lokubhaka, ngoba nami ngiyalazi ukuthi lingithathe phela ngibekaphi. Njengawo wonke amabhizinisi, Mkhulisi uthi sikhona izinselele ezibakhona okuhlanganisa ukuhamba njalo kwagesi, kanti ubesenxusa noxhaso ngendawo yokusebenzela nezinsiza ezokuqhubha lo msebenzi uma kuhambe ugesi. Ebakhona ama challenges kwi-business njengogesi. Ugesi uyahlupha, yethu uyathenga kodwa ugesi uyahlupha ukuhamba ugesi mhlambe for 3 days. Lapho unomsebenzi okumele ukuthi uwenze, kumele uzame ukuthi uthole omakhelwane abanogesi uhambe uyokwenza umsebenzi, ngoba ama customer mangabe ekuthembile ama customer ngomsebenzi wakho awakwazi ukuhamba aye kwezinye indawo asuke efuna umsebenzi wakho. Ababili besifazana abathola ithuba eliyingqayizivele babonga ithuba lokuqeqesha ngakwezokubhaka njengoba nabo bezoqhubha ibhizinisi ukuze bakwazi ukuziphilisa nemndeni yabo. Bonga ithuba esilinikwe uSisilindi lokuthi asifundise ukubhaka. Ngumama uhlala nabantwana, angisebenzi, so ngiyabonga kakhulu ukuthi unginike isinkwa esizokwazi ukuthi ngiphilise abantwana bami njengoba ngisebenzi. Nabo ubafundisa kakhulukazi benomama baye basigqugquzela ukuthi asisukumeni senza amabhizinisi
sinathi siyazama nami ngibona lokho ukuthi ngoba ngumuntu osifazane ngiyi-single parent nginabantwana angisukume phansi nami ngibe neqhaza engilibambayo ngizame ukuze ukuthi mase sitholela ulwazi sinike uSisilinde Sibongane sineke sakhe simfisela leli bhizinisi ukuthi liqhubekele phambili ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngisupporte abantwana bami nami ngikwazi ukunikeza abanye abantu besifazane ngibaphakamise. iMalindi's Bakery isebenzele imbali kanti ibhaka lonke uhlobo lomakheke kanti uphinda thembele kwesekweni umphakathi wakule ndawo. Izindabeni ze-One KZN TV bikuthi maphumulo eMkungundlovu. Asiphinde sithi ishalele etodweni nabeselo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonga siphinde silamukele futhi kwindaba zethu ze-One KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-IFP ishaya isifuba ngokuphatha komasipala. Uvelile kwelokubulala umama wengane. Kanti uyihlangula osolwa ngokubulala uzakwabo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.02 maqhathaniswa nedola laseMelika bengu-21.82 kupondo waseBrithani libe ngu-18.67 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$4,650.20 ounce bese kuthi intengo ngoyilo ngahluziwe yona ibe ngu-$92.17 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindele ukuba ke liphumeke iqhina embizeni ngokuhamba kwesonto ukuthi ukapteni amabhokobhoko Siya Kolisi uzokwazi ukudlala kwemidlalweni wesibili neNew Zealand ozokuba seDHL Stadium eKapa ngomgqibelo. Lisanda nakushaya nje ihora ke lesihlanu ntambama. uKolisi kudonseke kumsipha ngasekuqaleni kwalinyanga ngesikhathi amabhokobhoko enqobe eArgentina eBuenos Aires. Kanti ke ngenxa yalokhu ke ubengekho ngesikhathi leli qembu liguqiswa ngama-All Blacks ngo-33-16 ngomgqibelo Ellis Park kokuqala wochungechunge lwe-Rugby Greatest Rivalry Tour. Umqeqeshi uRassie Erasmus umfakele okohlweni abazoqala ngesikhathi ememezela kwesikwadi somdlalo wesibili izolo. Kodwa eduze kwakhe kufakwe negama likaPaul de Villiers oqala kumdlalo wokuqala kanti umqeqeshi wenze ney'nguquko ey'ntathu emuva efakwa Copos Reinach, Henry Poland no-Ethan Hooker ey'ndaweni zikaGrant Williams, Sacha Feinberg Mngomezulu noCheslin Colby. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule bande ngodonga kwela kithi kaNongoma kaMzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.